lalela-ke uyabona manje silungisela isikhumbuzo sikababa uAbraham lapho okwathiwa akanikele khona ngendodana yakhe uIshmayeli wagcina senikela ngemvu. Lalela ngikutshela indaba ungayibuzanga. Umhlaba wonke jikelele kuzobe kwenziwa leso sikhumbuzo lezo zizobe zihlatshwa left, right and center. Kodwa ngifuna ukukutshela into eyiwani ongayazi. Kuzo zonke lezi mvu lezi engikhuluma ngazo ayikho neyodwa ebeyizazi ukuthi yona izoba yimvu yomhlatshelo wangaleso sikhathi leso. Iqonde phi inkulumo yami? Wena o-inshoriwe, impilo yakho i-inshoriwe, ufana naleyo mvu leyo ngoba wena usubizwa ngesheke. Mbatha sithini lesihlahla? Uthini wesihlahla? Sithi lesihlahla lesi indoda yakho iyafonelwa ilele phezu kwebele lakho, ibuzwe, ifake ifone espeakeni, ibuzwe ngawe ukuthi isheke alikavuthwa yini. Umfazi wakho uyafonelwa elele phezu kwesifuba sakho, afake ifoni kuphi ku loudspeaker abuzwe ukuthi isheke alikavuthwa yini. Lelo sheke lelo uwe, wena o-inshoriwe, uwena lelo sheke lelo. Wangena emshadweni umuntu wesimame wayogana ungazazi ukuthi kanti uganela ukuthi wena uyoba yimvu yomhlatshelo. Wangena emshadweni waganwa umuntu wesilisa kanti awazi ukuthi wena uganwa yilo mfazi nje, wena uyoba yimvu yomhlatshelo. Ngizwe kahle. Inshori imoto, u-inshori indlu, u-inshori furniture. Ungayi-inshori impilo uzithezela olunenkume. Akusho mina, kusho nasi isihlahla emva kwami. Akusho mina. Angibongeke isihlahla bazwile. Sebezongithuka-ke bagcinela abathanda khona kodwa bangizwile bengematshe. Ngiyabonga.